Thank you, Jesus. Asiliphinde leli hlombe lokwamukela i-presence kaMoya oNgcwele. Oh, please, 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 please. 2026, it's a special year for the church. It's a season of the miraculous, a season of a separation between the tares and the wheat. It is the season of the empowerment of the body of Christ, restoration of things that are needed in the body of Christ. Bazalwane, kuyenzeka sikhonze kanti siyashoda. Kunezinto ezingamalungelo ethu ezifanele ukuba zibe phakathi kwethu njengebandla, njengomzimba kaKristu. Ilungelo lethu to be healthy. Ilungelo lethu to stay blessed. Ilungelo lethu to exercise dominion. Ilungelo lethu to cast out devil and they have to listen to us, must go. Actually, the gifts of the Spirit are gifts of grace. Ezisidingo namathuluzi nendlela yokudemonstrate amandla kaJesu Kristu ovukile kwabafileyo. Akulula ukuthi babone ukuthi uJesu uvukile if the gifts of the Spirit are not operational. E.g., the gift of miracles, the gift of healing, the gift of faith, those power gifts are needed in the church. This is the year of a great awakening. It's a rising of the body of Christ, as the Bible says, "Arise and shine, for the light has come and the glory of God has risen upon you." Ngihlale ngisho ukuthi I ask iGPT, i-ChatGPT, ngathi, "How powerful is a Christian?" Mayingiphendule yathi, "Extremely powerful." Yabo? Abangeke abamazi, but ChatGPT iyangiphendula kanjalo. Yathi umuntu ongumKristu osindisiwe, he is not powerful, he is extremely powerful. This is the year ke bazalwane, whether the enemy likes it or not, because uNkulunkulu uyena ohlela ama seasons. Uyena ohlela izikhathi. This is the season of the demonstration of the power within. UGideon wayengazi ukuthi uzofika isikhathi la etshelwa khona ngamandla kuye. And a man was extremely powerful engazi. Ngoba kuthiwa uzoshaya amaMidian asenigqilaze 7 years. Washaya emaningi nje kube ngathi ushaya indoda eyodwa. Ngicela utshele makhelwane, you are extremely powerful. Ubusuyambuzo umbuzo ukuthi, "What are you doing about it?" Bese uyambuza futhi ukuthi, "Are you aware of that?" Asikhulumi inganekwane la, ngeke sihlangane kwakhiwe izindlu ezinje, kwenziwe yonke into, kupake imoto, kanti kuzodlalwa. No, asidlali. UJesu wayesiphambanweni, akudlalwa. Akubalulekile. Yeah. Sizongena enkonzweni yokukhulekela izwe lakithi. Sikhuleka umkhuleko nefaith oshintsha izinto. Kuyezwakala? Uma umkhuleko wethu udinga ukuthi kube khona ukushintsha kwababusi, abashintshe Nkosi. Uma kukuthi abahlali nje, into esifunayo thina intando kaNkulunkulu kuleli zwe. Wasenzela lula uJesu, wathi asothi intando yakho mayenziwe emhlabeni. Uyabona ke? So. Kwesikhathi noma ungasakushongo okuningi, uthe lokho kuthandwa kuwe nokuplanwe nguwe nge-South Africa makwenzeke, and usathana angakusimisi, angakustopishi, angabi namandla okukublock. Vele ke uthi mayikhuluma ngomlomo kaJeremiah ekhuluma noIsrael, uthi, "I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you." Vele uNkulunkulu uthanda futhi bonke abantu basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. Indoda enesilephero uyambuza, ithi, "Uma kuyintando yakho ungangihlambulula." Wathi, "Ya, ngiyathanda vele, hlambuluka." Wambeka izandla, shu, sahamba isilephero. So kusho ukuthi mayifika umkhwekazi kaPetro ephethe umkhuhlane, akashongo ukuthi ayisizini, kusebusika bakwethu, nawe uyabona futhi usumdala, umukhwekazi, uyabona vele izinto zabantu amahlala khona, zangasho. He rebuke iflu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu akathandi siphathwe nayiflu. Ubona ngani? Ubona ngezinto uJesu azenzayo ethunywe ubaba, ukuthi lento uJesu ayenzayo kusho ukuthi uzokwenza intando kababa. Oh, kusho ukuthi ubaba uthanda siphile nakuyiflu, singasho ukuthi hayi, amakhaza wathini, kusebusika, kwasha kwacima. Into zethu ke lezo ezenza usathana athole ithuba lokungena. Now lo nyaka unyaka we-demonstration yamandla as never before. That's it. Ngivumeleni ke leli gama ngilisebenzise, ngiyacikeka. Akulona igama engithanda ukulisebenzisa, especially ebantwini obasibambene nenyama negazi, kodwa nginelungelo lokumtshela usathane, iyangicika lento yenzayo, akungeni kahle uma uzotshela umuntu lowo nto, iba nelanguage oyikhulumayo. Kodwa uma ufika usathane uthi, "Ngeke, iyangicika lento." Ngiyacikeka uma abazalwane begula, kuyangicika. Ngiyacikeka uma abazalwane bedla imbuya ngothi, kuyangicika. Ngiyacikeka uma abazalwane bedlala amadimoni, kuyangicika. Ngiyacikeka uma abazalwane beney'ngane ezingakholwa ezidlungu, kuyangicika. Akungijabulisi, akungijabulisi. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu lezi zinto uyena ozizwayo ezimcikayo, kodwa manje usebenza ngami ukuthi ngizwe into ayizwayo bese ngiyidlulisele ebandleni. Malithi iBhayibheli, akathandi kubhubhe namunye, abhubhele ezonweni zakhe, akathandi. Kwenye indawo uthi, "I hate i-divorce," ngoba wazi ubuhlungu bayo. Abantu abafike leso simo ubezwa bethi, "Angithandi lento, angiyithandeli ngisho isitha sami." Kusho ukuthi once uNkulunkulu into athi akayithandi, kusho ukuthi ke iyingozi kuwe. Usekhona la endlini? UNkulunkulu nje uthanda bonke abantu basindiswe, and uthi lapha kuJohn, "I wish above all that you prosper and be in good health." Kunezinto eziningi eziqhubeka ezweni lethu angazithandi uNkulunkulu. UNkulunkulu uthanda izwe eliphilile. Uthi, "Uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba, bafuna ubuso bami, bavuma izono zabo, ngiyozwa mina ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo." Kusho ukuthi uNkulunkulu kalithandi izwe eligulayo, yabo. I-crime le isho ukuthi izwe liyagula. Ungabikho kwemisebenzi kanje, ipercentage ibe high kanje, ukugula kwezwe. Ungakwazi uhamba ebusuku ukhulekile, uyadlwengula, wenziwa yonke into, ukugula kwezwe. Ligula lize ligule nangemigwaqo ibe nama-pothole, i-crime ibe high. Nikhona nabantu esibheke kubo ukuthi basivikele benze i-crime. Uthi uya kumuntu ozokuvikela kanti uya kwi-connection. Manje-ke lidinga impiliso lelizwe, lidinga ukuphila, and ukuphila kwalo akukho kuma-politicians, likubantu abakhulekayo. Kubizwe ngisho nabesifazane abahlakaniphile, bakhihle isililo, ngoba ukufa kuthatha abantwana, balele ey'tratweni, abantwana bethu bafele emathaveni. Kuyezwakala bazalwane? There are more taverns, ngiyacela cela ukuyisho lento, than churches in KwaZulu Natal. Akona ukuphila lokho. Usekhona? Akona ukuphila lokho, yabona. Ukubulala umuntu uthengiwe. Sekuwumsebenzi kwabanye. Bese kusele nje ukuba kuthiwe kufuneke bakhiphe intela. Kodwa sekumsebenzi bondla iy'ngane zabo ngokubulala abantu. Kudayiswa ngama-parts abantu. Ziningi into eziqhubekayo. Yebo. Manje ke uma sikhuleka sincerely, uNkulunkulu uthembisile ukuthi uzoliphilisa izwe lethu. And uNkulunkulu angaliphilise izwe within a month. Wanika izwe ukudla overnight. Oh, nikhona? Indlala ithe bhe. Wathi uNkulunkulu ngomprofeti, tomorrow there will be enough food for you all. Tomorrow, sikhonza uNkulunkulu ka tomorrow. Ubuthakathi sebuvunyiwe. Ubuthakathi manje sekuyi usuyi-advertise uma kunomuntu nje okumise kabi woza kimi uphathe isithombe sakhe. Thina sobe sesisebenza isithombe sakhe. Umuntu ovele wabulala isihlobo sakho, this njengoba kade nikhala this week, kuzobe khala yena next week. Woza kumina negama lakhe. Yebo. Sekuyinto nje yabo, kufana nobuthakathi. Umthetho angazi bangilungisa umthetho ukuthi ukhona nomthetho okuthi uboshelwe ukuthi uthakathile. Ingakho bechachaza kabathakathi ngoba bayazi ukuthi awumthetho ukuthi nje. Glory to Jesus. But ukuphila kwezwe kusemikhulekweni yabangcwele. Si. Ngoba we Esther mawuthola nokuthula ngesikhathi esinje nawe awusindile. Uma uthula nokuthula, isikhathi sokusonta manje sisonta into engathi ayina power, siphelile leso sikhathi. Buza umakhelwane, uyazana namandla kaNkulunkulu? Mbuze noma uyayisontela. Ubamba amazwi engiwashoyo. Siphila enyakeni, uyabona uma kwenzeka something eMiddle East, ngiyabona kwenzakalani eMiddle East. Ya, uzobona nongopetrol nenge-price uma uthenga ukudla, yonke into izonyuka iya phezulu ngenxa ye-Middle East. Yabo? So all the time before kwenzeka laa nto eyenzeke lapha, kube ne-red moon. Siyofundisa ngayo i-red moon. Emva kwayo nje, immediately emveni ukuba kubonakale inyanga ebovu iney'khathi zokuba bovu, kwase kwenzeka leya nto. And laa nto eyenzeka lapha ikhona la eBhayibhelini, ikhomba, iyona ekhomba ukuthi sisizukulwane sokugcina, uJesu uzobuya sisadla nhlamvana. Manje isikhathi sokudlala manje siphelile manje. Ya, isikhathi sokuba namagqubu asisekho. Angazi ukuthi usithatha kuze kushone ilanga uthukuthele. uJesu ebuya, ngoba uze kwabamlindile. Alisho ukuthi uze kwabasindisiwe, lithi uze kwabamlindile. Abanalelo themba bayihlambulula ukuthi uma ibonakaliswa bazofana naye. Buza umakhelwane, umi kanjani? Uready wena uJesu mayibuya noma kuyakubhedela? Basobhala. Lo nyaka unyaka wamandla edudula iy'ntaba ey'phambi kwakho. Sengisho amandla edudula iy'ntaba ey'phambi kwakho. UNkulunkulu ungivusele ukuthi ngicharge ukholo lwamakholwa, ngibe i-charger yebhetri yokholo lwamakholwa, kube i-touch is a move. Ibhetri mayichajiwe ikhipha ama-sparks. Haleluya. Na uzothinta umuntu egula, phile same time. Hayi ngoba umpostoli, ngoba ukholwa egameni. Now it's the time for that has come, the season for that is here. Yabo, cabanga into nje eyitshe phambi kwakho engamaketa ngabophile, ikhombe makubiza ukuthi uyikhombe ngomuntu, isikhathi sakho siphelile. Sizovuselelwa nangamagunya esinawo. Nangizwa bazalwane? Ngibheke, sizovuselelwa namagunya esinawo, amandla esinawo. Angeke sidlale ngisho inyama ngoba lamandla esinawo awumlilo futhi uyonibhabhadisa ngomoya nangomlilo. So uma umlilo usempilweni yakho, kunezinto ekufuneke zidestroywe empilweni yakho. Kuyezwakala? Uhambe ufree, ungesabi izifo nje. Akungabikho isifo eso-survive kulamandla lawa uNkulunkulu awavusayo ey'mpilweni zethu. Angabikho nesodwa isifo esothi mina nginenkani. No, angabikho nesodwa isifo esothi mina nginenkani. Ukuze-ke sonke isikhathi bazalwane, ngoba kubalulekile nokuthi le nto uMoya Ngcwele ayishoyo ngiyisho, ngiyidlulise phakathi kwenu. Malibonge igama leNkosi. Obana bathi, "I'm receiving the season." Kwathi makufika isikhathi sokuthi uMaria, ngoba lithi iBhayibheli ngokugcwaliseka kwezikhathi, uJesu akazalangwa noma yinini noma kanjani, wazalwa ngesikhathi esasimisiwe. UJesu akafikanga noma yinini kuLazaro, wafika ngesikhathi esimiswe uNkulunkulu. Ukuthi ufike sengcwatshiwe, kodwa isikhathi esikabani afike ngaso. So there is a special season uNkulunkulu ayakhele ibandla. Usekhona la endlini? Kuzonyakaza, kunyakaze ngisho i-blessing yokuba uNkulunkulu ekublessa. Besisenkonzweni izolo eMaritzburg, silalela umzalwane. Kunama blessing azoreleaseka ebengawakho vele wona, kodwa engekho esimweni sokureleaseka, and then lama promises akhona njengendlalifa kaNkulunkulu, ulidle ifa lezethembiso. Usekhona? Ulidle ifa lezethembiso. Lithi iBhayibheli, uma ngekho sikhali esilolele wena siyophumelela, lokhu kuyifa ukuthi noma ngalandwa umthakathi waziwayo wale la, ngeke ngisho khona, ongashayi phansi, uvela athumela izulu kwenze konakale, asikho kodwa kuwe isikhali esilungiselelwe wena esiyophumelela. Bese lithi iBhayibheli, lokhu kuyifa labalungileyo bakhe. Angithi sizindlalifa kanye noKristu? Kusho ukuthi konke okaKristu okwethu. Ayise ko tshela makhelwane, nakho kuthiwa konke okaKristu okwethu, mtshele. Ya, sikwi in community of property noJesu. Okwakhe okwethu, okwethu okwakhe. Awuyishayele izandla leyo. Sibingelele imphathi wohlelo wakukhanyile, sibingelele i-leadership yo obaba bakhona, sibingelele abasihambele, ibandla lonke likaKristu Jesu, ngibingelele nesithando sami Mamahlaba, egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele namhlanje especially abavela emanzini amaningi. Ngingakuthokozela bazalwane, soluhlela usuku ngoba kummiselo kaNkulunkulu bonke labakade beye emanzini amaningi nabake baya before, kuney'fundo ezi-special for those, and you are welcome to attend. So misa mhlambe senze u-3 days wa leso sikhathi ukuze baqiniseke ngefoundation enikwa abantu uma bavela emanzini amaningi. Ngokwezwi leNkosi lithi iBhayibheli, thina abashumayeli asenze izizwe zonke abafundi. Kusho ukuthi as they receive the message, bakholwe, barepent, then they are enrolled ngokwamukela uJesu into the college of Jesus Christ. Bese beya emanzini amaningi, uma buya lapho emanzini amaningi bafundiswe ukugcina konke. Izifundo zibalulekile, ziwubisi olukudla okufoundational futhi okuyi-vaccination, okuyi-understanding even about the very salvation abangene kuyona. Kubalulekile kakhulu izinto ezizinsika ezobenza beme noma kufika iphepho. Emveni kuJesu ebhabhatisiwe uJohn waholwa nguMoya oNgcwele, wamholela ehlane ukuthi ayolingwa uSathane, wadlula kuma temptations nakuma trials. Emveni kwalokho waqala umsebenzi uNkulunkulu ayemthume wona ukuba enze noma ka demonstrate amandla kaNkulunkulu, enze intando kaNkulunkulu. Kuyasiza ke ukuthola izifundo zokuqala ngoKristu, ngoba lokho kwenza ukuthi ungadideki endleleni uma uzithola ukwi-wilderness usuke uyolanda i-promotion lapho. Lithi iBhayibheli uJesu ebuya lapho ehlane wabuya in the power of the Holy Spirit, eready ukuthi uNkulunkulu aqale umsebenzi wamandla ngaye. Nisekhona, bazalwane? Yeah, so sizonibekela ke izifundo ezibalulekile. uNkulunkulu esisiza, socela either i-office lisisize ngokwenza ama print outs, so lungisa ama print outs azoguide, akukhumbuze izinto ezingama foundational doctrines about your salvation, about Jesus Christ that you have received. Amehlo avulwe engqondo, ukwazi ukubona izinto, understand nendlela entsha oyithathile yokuthi Jesus Christ is the Lord, he lives within you. Malibonge igama leNkosi. So qala ke ngenkonzo yesidlo, bazalwane. Inkonzo ebalulekile. I want us to see Christ as our Passover lamb. And the word Passover was taken from the phrase uNkulunkulu ayikhuluma eyalela uMoses ukuthi ayalela abantwana baIsrael base belungiselela ukuphuma eGibhithe. Kwakuzokwenzeka a final plague yokufa kwamazibulo kuze kufe nelika Faro, okuyikona okwenza ukuthi uFaro bonakala ukuthi ayikho indlela yokuba resiste idemand kaNkulunkulu ngokukhishwa kwabantwana baIsrael eGibhithe. Malibonge igama leNkosi. So aye u10 esewonke, le yokufa kwamazibulo was the 10th one. Eyokuqala kwaba ukujika kwe-River Nile ibe igazi. Ama bethi balokhuza amanzi ajikile abovu njengegazi, kodwa uFaro still inhliziyo yakhe yaqina, kodwa kwabonakala ukuthi it is too much now. Uma ngabe sekunebundlu elihlatshiwe, igazi lagcotshwa ezinsikeni, which is a shadow of all that Christ will do after about 1500 years. Malibonge igama leNkosi. Now mawufunda 1 Corinthians chapter 5 verse 7, uyabona lapho uverse 7 uthi nakithi iwundlu lihlatshiwe "For even Christ our Passover lamb is crucified for us." Christ here is called Passover lamb. From the statement sika Exodus chapter 3 verse 13, "Igazi liyoba uphawu phakathi kwami nawe, Israel." Njengoba ngizodlula ngibhubhise ngengilosi yokufa, which is one of the judgments uNkulunkulu azehlisela eGibhithe ngesihluku asenza uFaro egqilaza abantwana baIsrael. Isikhalo sabo safinyelela emadlebeni kaNkulunkulu. Wakhuluma noMoses wathi, "Ngikuzwile ukukhala kwabantu bami, ngikubonile ukuhlupheka kwabo, ngilwazi kahle usizi lwabo, ngakho ngehlile kuba ngibakhulule esandleni sikaFaro, ngibase ezweni engilifungele oyise ukubanika lona." Malibonge igama leNkosi. Na wayesemthuma ke uNkulunkulu uMosi. Kwabuza kuMosi wathi, "Ngizothi ngithunywe ubani?" Impendulo yakhona yaveza igama elijulile: "Nginguye enginguye, nginguye enginguye." UJesu wakhuluma leli gama wathi, "I am." Bafuthi uJesu waseNazaretha, amasotsha ayefuna ukumbamba, wathi, "I am," bawa phansi bonke. Okuchaza ukuthi u-I am, because unginguye nginguye igama esilithola lithi Yahweh. Malibonge igama leNkosi. And lapho ke limveza uNkulunkulu ewuNkulunkulu ready for action, ewuNkulunkulu ready for redemption, ewuNkulunkulu already ukwenza izibonakaliso nemangaliso. Malibonge igama leNkosi. Kwafuneka athole umuntu azokwenza ngaye lokho. Njengoba uNkulunkulu ufuna ukwenza imanga kulomhlaba, akazitholela abantu la azokwenza ngabo izimanga, ekhulula abantu ababoshiwe. Usekhona ya. And kulezi insuku akakhethi vele uNkulunkulu, uya ngenhliziyo evulekile evumayo, noma owesifazane noma intombazanyana, kodwa uma inhliziyo yakho ivulekele ukusetshenziswa uNkulunkulu, uNkulunkulu uyayihlangabeza i-availability yakho nge-ability yakhe. Uye owayezokhulula abantwana bakwa-Israyeli, kodwa uthuma uMoses. Usethi kuMoses, "Yazi Moses, phambi kwaFaro, I am making you God before Pharaoh," meaning I will make you to fully represent me. Kuzobe ngesiwena Moses, kuzobe kuyimi ngawe. I will demand ukukhululwa kwabantu bami bayongikhonza. I'm not going to negotiate noFaro. Akunegotiatwa noSatan. That is why we cast out devil. We don't negotiate. We don't even pray for the devils. We cast them out. We tell them to go. We must look to Jesus, how he used to deal nemimoya. Hallelujah. So nathi sinikwe lelo gunya ngoba sithunywe uye onegunya. Wathi, "Qhubekani lapho ngishiye khona, nani nikhipha amadimoni egameni lami." Not niwathandazele, niwakhiphe egameni lami. In fact, even nezifo, uma singaba nokumbulekelwa okuthe ukujula, vele igama elisetshenziswayo likhona lokuthi lo ogulayo, umkhuleko wolungileyo uyamphilisa ogulayo. Sometimes ivesi lizokhuluma ngokukhuleka kanti lisho ukukhomanda, kodwa likubize ngokukhuleka. Ya, uEliya wakhuleka ukuthi lingani, kodwa uma uthi uyabheka in the Old Testament, uthola ukuthi lo mkhuleko kwakuyena ekhuluma nesimo sezulu, ethi, "Alizukuna until I say so." Now uma uthi uyabheka in the New Testament, iBhayibheli likubiza ngomkhuleko o-earnest, kodwa uma uthi uyabheka ukuthi wayethandaza, wayengasho ukuthi, "Baba, ngicela usivalele izulu lingani." Wayekhuluma nalo, kodwa lokho iBhayibheli likubiza ukuthi umkhuleko. Oh, uyayizwa lento ngishoyo? Now uma ngabe ucommand isimo egameni kaJesu, amagama awakhulumayo aqala avaye kuNkulunkulu ehle. Esehlela esimweni esivela kuNkulunkulu. Ingakho wenza izinto noma ukhuluma izinto egameni likaJesu, ukuze kungabe ngathi uwe okhulumayo, kube uKristu okhuluma ngawe. So yenza konke egameni lakhe, khona isimo sizozwa ivoice kaKristu instead of your voice, khona isimo sohlangana neauthority kaKristu instead of your authority. Eqinisweni awunayo authority, unayo ngoKristu, ngoba uKristu uyikho konke kubo bonke. Mawamukela uKristu, wamukele konke, ngisho ukuphila ozokuphila from now on phambi kaNkulunkulu, uKristu ephila kuwe. Usekhona, funeke simvumele uKristu mayifike kini, efike empilweni yethu, sithi, "Take over fully, Lord, because you are Lord." Leli gama Lord lisho the one who owns. Akabe ulandlord of everything in you. Ngisho uvuke ekuseni, ngisho uzoshayela, kufanele ukuthi, "Baba, egameni kaJesu Kristu, le ndlela, Nkosi, nginikela esandleni sakho." Kudrive uJesu ke lapho, uyabona, uyabona. Akufuneki kube khona indawo, ngisho ukhulisa iy'ngane, kufuneka ukwenze lokho ngoKristu. Ukwenza kanjani ngoKristu? Ngokuthi uvumele umoya kaKristu asizane nawe ekukhuliseni iy'ngane zikaKristu. Umoya kaKristu asizane nawe akukhulisele iy'ngane ngokuthi wena ukhulisa iy'ngane ngokukhulisela yena. Ah, mhlawumbe angiphinde kokugcina. Uvumela uKristu kube uye ozokhuleke, ozokhulisa iy'ngane zakho, ekhulisela wena, ngokuthi mayekhulisa iy'ngane zakho unika wena amandla ukuthi ukhulise iy'ngane zakho. Ningibhekile nonke? Bhekani mina. Ukhulisa iy'ngane zakho ngoKristu ekhulisela iy'ngane zakho. Nibheke ngala. Ukhulisa iy'ngane zakho ngoKristu ekukhulisela iy'ngane zakho. Ngesikhathi uyikhulisa ngoKristu, ukhulisela uKristu. Yingazi kusathane leyo. Ngoba nje uma uzozikhulisa ngamandla akho, uzohlangana nomoya wokungalaleli enganeni. So umoya wokungalaleli enganeni, ningilalela, ngeke udile ngoswazi nawo. Sometimes amadimoni awaluzi uswazi, kodwa ayakwazi ukuresponda mawumkhulisa abantwana ngoKristu. Uma ke wayelithandazela uswazi mayizoshaya ngalo, ukuze lingabi i-rod of punishment, libe i-rod of correction. Yes, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ma kuthiwa uswazi alimbulala umntwana, kuze kuthiwe, "Spare the rod, spoil the child." Umntwana bamqeqesha engaka-understand, ngoba ngeke usamshaya phela manje ma eseyi-teenager, esenentshebe, sekufuneka ungene kwenye igiye, uswazele umntwana ongakakuzwa ukuthi uthini, ongakayi-understand into oyishoyo. So uNkulunkulu wabeka uswazi oluyilanguage ezwakalayo enganeni, ngoba ingane idalwe uyena esiswini for 9 months, uyazi ukuthi uswazi luthinta phi emntwaneni. Uma umshaya ngesibhakela, umshaya ngekhanda odokweni, akulona uswazi le-correction lolo, uyalwa. Ilapho kuquotwa khona ivesi elithi ke, "Nani boyise, ningabathukuthelisi abantwana," because it's abuse. Now you are using your authority wrongly, it's abnormal, yingakho kuthiwa abuse. Esikhundleni ingane iqonde, vele igwegwe kakhulu, vele ishiye nekhaya, ihambe iyohlala phansi kwebridge. Nisekhona? Ngicela singene kanje kule nkonzo. Christ is our Passover lamb. Asho sonke. So the origin of This Passover is in Exodus chapter 12. Ngesikhathi abantwana ba-Israyeli belungela ukuphuma eGibhithe. And it was a command from the Lord ukuthi indlu ngendlu ayihlabe iwundlu, ithathe igazi ilibhece ensikeni, ebese inyama yosiwe ngomlilo. But before kwenzeke kanjalo, kufuneke iwundlu lihlolwe, ngoba kufuneke libe neblemish, akufuneki kube iwundlu eligulayo, kufuneke kube iwundlu eli without any blemish. And then likulungele ukuhlolwa, I mean, to be slain, because ukuhlatshwa kwalo kusho ukufa esikhundleni sezibulo, kusho ukuthi ukufa befene kwehlele izibulo, kwehlele the lamb. Usekhona lonto? Now, ukuze ingilosi ke yokufa ebulala amazibuko ingangeni kuleli khaya, kufuneke kubonakala uphawu ezinsikeni zomnyango, noma ke yes, zomnyango, eziwuphawu oluzobonwa ingilosi ebulala amazibulo. UNkulunkulu uhamba ngayo le ngilosi, ingakho ethi, "When I see," uthi, "igazi loba uphawu phakathi kwami nani. When I see the blood, I will pass over you. I will skip that house. I will not enter into that house, because there will be a sign of the blood." Praise God for Christ, who is our Passover lamb. But igazi lesilwane lalingasebenzi lisendishini, lalisebenza lisensikeni, li-applyiwe. Nakhona li-applywa nge-hyssop, which is a type of applying the blood of Jesus Christ by saying it or by faith, because faith speaks. When you apply the blood of Jesus Christ, you call upon the blood. Naphezu kwey'ngane zakho, you call upon the blood, because the blood of Jesus can speak and can speak better than the blood of Abel. Kuyazwakala? Yiba umlomo wegazi likaJesu Kristu. Igazi likaJesu Kristu malikhulume nesimo ngomlomo wakho. Ngithi igazi likaJesu malikhulume nesimo esi-impossible ngomlomo wakho. Speak the language of the blood. Hallelujah. Let the blood of Jesus speak through your mouth. The blood of Jesus, when you speak it upon your children, kuyazwakala, bazalwane? That blood becomes a Passover, a sign. Izinto ezingena abantwana, mayifika kuwo wakho umntwana, ziyajomba. Yes. Ukuthakatha kuningi kulezi nsuku. Hawu, niyezwa? Kugcwele emisebenzini, ey'koleni, kuyathakathwana everywhere. Awusa-understand ukuthi yini le egcotshiwe la esihlaleni sami engihlala kuso la e-office. Isitaputapu sani lesi? Uthi ubamba imoto yakho ekuseni, kuthi xathu amafutha, kodwa usuyibambile phela. Kanti if you say, "The blood of Jesus, the blood of Jesus," lawo mafutha will pass over. The blood of Jesus. Sobona amandla egazi kulonyaka as never before. It never lose its power. It never loses power. Hey, I say it never loses power. It never loses power. The blood of Jesus. Ulibiza igazi kaJesu phezu komzimba wakho, kube ngathi ishawa, yabo. Because igazi kaJesu li spiritual. Noma ungamaphi nje emzini wakho, ume nje anywhere, ubusuthi, "I receive the shower of the blood. I receive the shower of the blood." Hawu, nikhona nonke bazalwane? Mawuphuma lapho uzophuma ungomunye umuntu. Nisekhona? Izwakala kakhulu yini bakwethu? Awubajuluka kodwa abantu. Eh? Phela uma ubaba wey'ngane uyahlupheka ma zihleli kabuhlungu zishiswa yilanga. Okay. Malibonge igama lenkosi. The blood. Before ungene emotweni, the blood. Usekhona la endlini? Ngisho ingubo uma uyigqokile, mhlawumbe kade uyithenga esitolo. Unalelungelo ukuthi before ingene emzimbeni with the blood. Ngoba sekuthi seku-odwa ingubo manje, othi uma uthi kwanenhlabathi la, kanti isetshenziwe, ngoba ama-marine spirit angenile kuyo yonke indawo. Kuyezwakala bazalwane? Ngisho uthenga ukudla noma use-restaurant, everywhere ithi nje the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Ufaka uNkulunkulu uSathane kwenkulu inkinga, because uyalichiza ngesikhathi ukhuluma ngalo, uyalichiza. Ngisho abathakathi mabezothakatha kwakho baphatha izinto, bathi baculise emanzini akhona, bafefe, bachele, benza yonke into ebusuku bengagqokile, babiza igama lakho. Manje mabezokwenza kanti vele wena ulale uthe the blood around this house, the border of the blood, akusasebenzi. And the Passover lamb iyona le esenza sithi cross over the Red Sea. From i-Passover kukhona i-crossover. Wena unguxama kavinjelwa, makuvaliwe bakuthola usuphakathi. Oh, Nkosi yami. And iphasika lethu likhulu, uKristu uqobo lwakhe. Tshela makhelwane, iphasika lethu akuyona idate, uKristu uqobo lwakhe. UKristu akufuneki, iphasika akufuneki ulinde ngedate lemisiwe, ngoba nakhona lama date awafani. Usekhona la endlini? Lenze libe umuntu iphasika, libe uKristu. Uhlale njalo wena usephasikeni. Noma uzobhala i-exam, hamba nephasika uyobhala leyo exam, ukuze into ehlasela abantwana mabebhala ethatha yonke into ekade beyifunda. Njalo uma sengizobhala i-exam ngiphathwa yikhanda. You must go with a Passover uyobhala i-examination. Ungalishiyi iphasika, hamba nalo. Ayi Nkosi yami, nikhona nonke bazalwane? Iwubula lento, kodwa kwabakholwayo ingamandla kaNkulunkulu asindisayo. Uthi uJesu, "I have given you, behold," say behold, "I have given you power over scorpions and serpents and over all the power of an enemy." Makuthiwa all, noma umkhathi, noma phezu komhlaba, noma isolwandle, all the power of an enemy. Wena unikwe igunya phezu kwabo bonke omoya naphezu kwawo wonke amandla, noma ngeza ngasiphi isimo, noma ngeza ngesimo sezifo. Uyabona kunezifo eziningi ezidemonic engafuneke zimbambe umzalwane. Owazana negazi likaJesu, ngoba igazi kaJesu liphethe ukunqoba njenge-faith. Kuthiwa i-faith which overcomes the world. Nikhona, bazalwane? Eyabalungileyo, abantwana baNkulunkulu abakholwayo, ukukholwa kwabo kunqobizwe. Igazi kaJesu linqoba uSathane. Bamnqobile ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi. Ubufakazi ukutshela, haleluya, abantu ngokuthi uJesu kwenzeleni. Yenza something loo nto kuSathane. Bengingaboni, sengiyabona. Iyagadla ke kuSathane loo nto. Usekhona la endlini? Ngicela siyi-applye le nto emakhaya, siyi-applye ngisho ey'motweni zethu, zibe ne-Passover. Ngoba kunama-altar nala emgwaqweni. Hawu, ngoba lo mgwaqo u-straight nje, yini kube njalo kube ney'ngozi la? Kune-altar-ke elifuna igazi elila eceleni komgwaqo. Manje uma kudlula wena nephasika, azikusebenzi lezo zinto. Uma ungumuntu wephasika, noma bangaba nomona ngepromotion oyitholile emsebenzini. Hawu, efika nje usethola ipromotion, ucabanga ukuthi uyini, yabo? Bakuhambelela kuhanjwa khona. Namhlanje kwethula ngisho ingubo zile ngocingweni, uthi, "Hawu, ingubo yami ibila ishonephi?" Iyosetshenzwa, mntakababa. Kodwa hleka, uthi bayithathe wrong, bayithathe icwile ephasikeni. Hey, Nkosi yami, makubiza ukuthi uthathe ngisho awoni, ubeke izandla phezu kwala kulala khona umntwana wakho odliwa yiwunga, uthi, "The blood of Jesus." What will happen? Your child will experience exodus from ubugqila beGibhithe lewunga. Ha, nikhona? After 430 years baphuma ngegazi. Igazi linamandla okukhulula entweni ebiphakathi kwenu generational. Uthi uyakudokotela, uthi, "Hayibo dokotela, ngiyafa." Bakuhlole, bangayiboni. Ifuna iphasika ke manje. Kuleli khaya akekho oseke waba ne-degree, sekufuneka iphasika ke kulonto. Anything njengathi i-trend, angathi ayinyakazi yona. Niyayizwa nje ngisho anything ngathi i-trend njalo njalo. Makufika inyanga yesine isisu siyaphuphuma, sekufuneka iphasika ke kulonto. Ha, akekho umuntu ohlala emsebenzini. Uthi nje sebenza, kube khona into ezomenza axoshwe, sekufuneka iphasika ke kulonto. You have to stop it. Ungalokhu uyibabaza, ungavumi lento ilokhu ikukhalisa khalisa yona. Umuntu waphasika ufaka iy'nkinga zakhe enkingeni. Ngithi umuntu wephasika ufaka uFaro enkingeni. Isiphambano asakhela umuntu osakhela umuntu wephasika solenga wena. Ubaba uColombile esasinaye emvuselelweni, ubaba engimthandayo, usesenkosini, indoda yokukholwa ngendlela emangalisayo. So emzini ke wakhe ke akulala ungathandaziwe. Kanti ngalelo langa kuzofika umthakathi ezosebenza. Uthe uma ingena nje ejaldini, lambamba iphasika, lathi, "Awusayindawo." Awu Nkosi yamani, uma nikhona yini? Lambamba ngqi, wema kanje ephethe into zakhona zokusebenza, engagqoke ngisho i-underwear, umuntu wesifazane osemdala. Lathi iphasika, "Ngizokubukisa nabantu, uzofunana endlini yenceku kaNkulunkulu?" Ngifuna masingena kule nkonzo kungabi nje umthendeleko nje wasesontweni. No, iphasika leli esingena kulo namhlanje. Kukhalwe ngapha nangapha, babodwa bakhala, kodwa wena phakathi nendawo awukhali. Bakaze bathi usho ukuthi umthakathi wena, ngoba babona into zabo zingasebenzi, zijombe kade zize kwakho, zilahlekelwe i-address, ngoba iphasika liyayilahla i-address. Manje uyavuka ekuseni, uvuswa umsindo wabantu, ye kwakusemthatha, igqwirha, igqwirha, hawu. Avuka ubaba athi kwenze njani? Abantu balibona phi igqwirha? Kanti balibona kwakhe. Igazi nje lithele kumvumela ukuthi ngene emasangweni, ziyosha masekuphakathi. Uthe uma ingena nje ethi 1 2 3, wema, wabanjwa ugesi, kanti ubanjwe yiphasika. Lathi ungena la kungangenwa khona, ungena la kune-border of the blood khona. Ubuyela ngisho umshado wakho ngephasika. Awunezwa yini? Makuthi khumula iringu, uyibize, bize igazi kaJesu eringini yakho, uthi lama ring lawo ayisibonakaliso somshado wethu nothando lwethu, akho divorce la, ngegama kaJesu ngibize iphasika. Ayizwa kusho. Yabo? Mayethi uyalunguza, yu umuntu wesifazane akagqokile, ahlehle, athi we masibani bani, hayibo, konakele eminyango. Kho umuntu wesifazane akagqokile, umile, akanyakazi. Abantu babhizi bamemeza, umthakathi, uSathane uyaphoxana. Ake waya ke umama ephethe ublanket, wanele wamthinta nje ngoblanket, waqala lo mama wanyakaza. Engakafiki lo mama, umama umfundisi wayeme kanje engathi ubanje ugesi, emi kanje e-arrestwe igazi likaJesu. Hey, ngivumele ngithi, yabona, ngizizwa, yabona manje nginesibindi, anganoma ngizothi ngidakwe uMoya oNgcwele, kodwa nje nginesibindi sokuthi ngikutshele ukuthi kuzokwaziwana kulo nyaka emadimoneni nasey'nkanukweni nasey'nkingeni nasey'nkathazweni, wonke amadimoni, lonke uhlobo kuzokwaziwana this year. Kunezinto ezizikufikela ubone ukuthi no, le nto akuseyona i-test le, akuseyona i-trial le, kuyaliwa la, kuyahlaselwa la. Vuka uyithathe nawe. Hawu, niyezwa yini bazalwane? Vuka uyithathe, qhawe elinamandla. You are extremely powerful. Say, I am extremely powerful. Shaya izandla. Hey, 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 hey! Thank you, Jesus. Hey! Jesus! Hallelujah! Hey! Ungahlala phansi. Ungahlala phansi. Siyangena kule nkonzo bazalwane. Siya applya. Akona ukuphuza nje isiphuzo segazi kaJesu, kodwa si applya ezinsikeni zezinhliziyo zethu igazi kaJesu Kristu. Thank you, Jesus. Umzimba kaKristu owahleshulelwa ukuba siphiliswe ezifweni. Our transgressions, our iniquities were crushed here, and the hanging of Jesus on the cross, he went there and became a curse for us, because curse is he that hangs on the cross, so that the blessing of Abraham will be upon us. I-curse ebi due to us iye kuKristu, enziwe i-curse for us, ayenziwe isono ukuze senziwe ukulunga. Bese kuthiwa there is now no condemnation to those that are in Christ. Malibonge igama leNkosi. Christ is our Passover lamb. When I see the blood, I will pass over you. And then once ungene kwi-Passover, i-crossover is yours. Glory to Jesus. And it was double, bazalwane. They cross over the Red Sea and they cross over the River Jordan. These people are unstoppable. Even the wilderness experience cannot stop them. They went kwi-wilderness, they were not looking back. Abantu be-pass over ababheke emuva, bahamba newundlu eziswini zabo, lwahlonipha ulwandle, lwavuleka phakathi, wangena uFaro ezethembile, ethemba amasotsha without the lamb inside. Labuya ulwandle, labuyela phezu kwakhe. Izimo zonke zihlonipha igazi, izimo zonke zihlonipha iwundlu eliseziswini. Hallelujah. Christ in you, the hope of glory. Greater is he that is in you. Bonke omoya nibanqobile ngoba kuphakathi kwenu. Indaba ila kophakathi. Ngesikhathi umemeza uthi ngegama likaJesu, ukhafula ophakathi. Igama elithi dynamite lisho inherent power, power that comes from within and explode. UMoya Ngcwele mayifikile empilweni yakho, uyi-hand grenade esandleni sikaJesu. La ikujikijele khona, haleluya, imikhukhu kaSathane iyasha. Akwazeka ukuthi uma ufikile behluphekile abantu, bengalali, bekinywe ebusuku, sekufike i-hand grenade esandleni sikaJesu. Arise and shine, for the light has come and the glory of God has risen upon you. You are mighty men, you are a mighty woman of valor, and the Lord is with you. If the Lord is for you, who can be against you? All power is given unto Jesus, both in heaven and on earth and under the earth. Bengidla ngokusho ukuthi enye yezizathu zokuhamba kaJesu phezu kolwandle, wayetshela the marine kingdom. Hawu, niyezwa yini? Wayetshela amadimoni asemanzini ukuthi mini boss. Ingakho uma kusivuvu isivunguvungu olwandle, kuyabona ukuthi asazi ngasivukeli, sesivuswa amadimoni. Naka la madimoni engena ey'ngulubeni, iy'ngulube ziyongena olwandle. Kuyabonakala ukuthi uJesu wayedila namadimoni aphansi kolwandle. Athi avusa umoya ezama ukuvimba uJesu ukuthi angaweleli ngaphesheya, wathi uJesu, "Peace, be still, be quiet." Kwathi cwaka yonke loo nto. Lawo mandla ala kuwe ukuthi uma ufika kuphithizela, uma kufika kune-chaos, uma ufika kunama-storms, I don't care what kind of a storm. It can be financial storm, emotional storm, whatever storm, relational storm, whatever storm. Unelungelo ngegama likaJesu olalelwa yimimoya, olalelwa ama-storm, to say, "Be quiet in the name of Jesus." Whatever you bind on earth, meaning you refuse. Whatever you say to it, no, it's going to be a no, even in heaven. Your yes on earth will be yes in heaven. Whatever you permit here will be permitted by heaven. Unikwe lawo magunya ukuthi i-back up yakho ibe yizulu lonke, lithi back up, izinto oyibophe emhlabeni ziboshwe ezulwini. Hawu, nikhona nonke bazalwane? Ya, ufike kuhlushekwa, kuthiwe lento yaqala kugogo, kumama ozala ugogo, yeza kugogo, yeza kuma, manje ibhizi nathi. Ufike ubophe izinto, ufike abantu beboshiwe for years, njengabantwana ba-Israyeli babeseGibhithe for 400 years. Igazi lafike lenza umehluko. Lathi lo Faro enimbonayo soze phinde nimbone. Oh my God, hallelujah, hallelujah. Mase lifikile igazi. Lenza uNkulunkulu athi kuwe, "Fear not, stand still and see the salvation of the Lord." Fear not, stand your ground and see the salvation of the Lord. The Pharaoh that you see today, don't fear that Pharaoh. He is my glory. I will glorify myself ngaye. Nizodumisa mina because izinto engizenze kuFaro. UMiriam walihola lelo hubo elethu inkweli ishoni phela, ihashi nenkweli yalo ukuphosa olwandle. Wenze ngamabomu uNkulunkulu ukuthi bavaye olwandle khona bezomdumisa ngenkinga le. Lento ethithi inkinga thina i-opportunity leyo yokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu. Ake ubuka iy'nkinga njengey'nkinga, ake siqale manje sibuke iy'nkinga njenge-opportunity yokuvela kwenkazimulo. Ngibize ngosuku lwenhlupheko. Sometimes uNkulunkulu uyavuma kube ngathi uyahlupheka khona uzombiza, ukuze uma usumbizile ebese iyakuphendula, wena ubuse uyamdumisa. Ah, kanti benzela udumo lwakhe. Ha, ugula kaLazaro akukona okokufa, kodwa kokuba uNkulunkulu adunyiswe ngendodana, nendodana ibhizi ithi mawukholwa uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Lento thina sithi inkinga, uNkulunkulu ubona i-opportunity yokuthi mabengayinika mina ngizozikhazimulisa ngale nkinga. Hawu, ake simnike uJehova iy'nkinga zethu khona ezozikhazimulisa. Mayekuthuma nje uNkulunkulu ekuthuma esibhedlela noma kwisihlobo sakho esigulela ukufa, usuke ekuthumela ukuthi azidumise kule family engamfunda lo Jesu wakho. Yeah, sometimes uyasiyeka isimo. Glory to Jesus. Kwenzeka isimo, bathi bahlanganisa amakhathakhatha, bathi bayahlanganisa kungasebenzi, uthi ngicela nidede ke ninginike uNkulunkulu wami iphasika lami, i-chance. Umbeke izandla, avuke phambi kwabo bebhekile, bathi, "Mntanami, siyaxolisa, besingazi ukuthi uphethe into ephilayo." Bebuya bebeyoyazi nini? NoJesu kwathiwa, bathi abafundi, "Ha, hey, lo muntu esihamba naye kunjani? Nemoya iyamlalela." UNkulunkulu wavuma ngabomi ukuthi uvuke umoya khona ezowuthulisa, khona bezomdumisa. Haleluya, haleluya, haleluya. In fact, mawusindisiwe unephasika, awunankinga, zikhona. Ake ngiphinde futhi, mawusindisiwe uhamba nephasika, noma zikhona iy'nkinga, uNkulunkulu uzidumisa ngazo. Ingakho kuthiwa konke kusebenzelana kube ukuhle, noma kona ngathi akubukeki kukuhle, kodwa into ezophuma la, kuzophuma into enhle kule nto ebukeka ingekho nhle. Christ, our Passover lamb. When I see the blood, I will pass over you. 2026 is a special year for the manifestation of his power, the demonstration of his power. Singabantu be-demonstration thina. Ngiyayivala lento ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo kodwa sishode emandleni. Sogcina sesiwaphika amandla. Kodwa sibe sinesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa siphika amandla akhe. Asibuyele back to square one. UNkulunkulu esimkhonzayo is there's nothing impossible with him. And those who believe him, all things are possible. Singabantu bamandla, sanikwa amandla siqala sidalwa, kodwa let them have dominion. Let us make men in our image. Sekwamandla nawo lawo. Ukuthi sakhiwe kanjani. And after our likeness, kusamandla futhi nawo lawo. Ukuthi manje indlela engenza ngayo ngifuzile. Afane nathi, asifuze. Ufuzo lwamandla lulodwa. Hawu, nikhona? I have to exercise authority like my father. I have to speak like my father. I have to rebuke isimo like my father. Kubonakala ukuthi ngizalwaphi, ngubani ongizalayo. Ngoba okuzelwe uNkulunkulu kuyanqobiswa. Hawu, niyangizwa? Mawuzelwe umntwana kaNkulunkulu, uzelwe uNkulunkulu, kusho uyanqobiswa. Meaning anything that is under the sun is under your feet. Singena enkonzweni yesidlo, bazalwane. Mawufunda 1 Corinthians chapter 11 from verse 23. UPawulos uqala lapho ngokuthi ngakwamukela enkosini nalokho engininika kona. Ukuthi inkosi uqoba ngobusuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wasihlephula wabonga. Wathi lesi sinkwa singumzimba wami ohleshulelene. Lokwenzeni ngesikhathi enisidla ngaso ukuba ningikhumbule. Wathabatha nesitsha sesiphuzo wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngesikhathi enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Wasiba nesixwayiso-ke uma uqhubeka nevesi ukuthi odlayo lesi sinkwa aphuze lesi sitsha akufuneke asidle ngokungafanele. Malibonge igama lenkosi, ngoba osidla ngokungafanele uzidlela aziphuzele icala lomzimba negazi lenkosi. Ubani ongamelana necala lomzimba negazi lenkosi? Icala elikhulu lelo. Kodwa umuntu makazihlole, maseqedile ukuzihlola, emvini kwalokho athabathe esinkweni, athabathe nasesitsheni. Malibonge igama lenkosi. Umuntu onjani ongena ngokungafanele? 1, umuntu ongasindisiwe. 2, umuntu ongahlambulukile. So lithi iBhayibheli masizihlole, emveni kwalokho bese siyangena etafuleni lenkosi. Uma ngabe singakwenzi lokho, uNkulunkulu uzosifaka uswazi njengabantwana bakhe, ngoba singene ngokungafanele. Ebese lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu kwenza lokho ukuze angabe esesihlanganisa nezwe, ngoba izwe lihlalelwe i-judgment yalo. Thina i-chastisement ayenza kithi, ngoba uyenza njengabantwana, isixwayiso. Kodwa ukuba besizihlola thina besingeke siyalwe noma sishaywe inkosi. So umuntu makazihlole before angene kule nkonzo. Nawe uma ungena etafuleni uhlamba izandla, uba ready for itafula. Ungashintsha nendlela ogqoke ngayo, ungangeni namapijama, ungangeni nengubo zasemsebenzini kade uxova usimende etafuleni. Uyazilungiselela nezandla zakho uzigeze ngoba uzongena etafuleni. So itafula lenkosi ke lihlelwe inkosi engumpristi wethu, iphasika lethu ngokokuma likaMelkisedeki. Uma sinesithembiso ukuthi masidla esinkweni siphuza esitsheni, simemezela ukufa kwenkosi ize ifike, and ukuphila isibili ukudla umzimba wenkosi siphuza igazi, and sign ukuthi sihlala kuye naye uhlala kithi. So cela ubaba beze phambili, beseza phambili akube lona, Lord, Lord, search me, search me, Lord, if there is anything that is uncomely, Lord, wash me clean with your blood, wash me clean with the water of the word, wash me clean, cleanse me, purify me with your spirit. Uma sizivuma, uthembekile, ulungile ukuthi asithethele izono zethu, lithi negazi lisihlambulule kuko konke okungalungi. Can we bow our hand and make a self introspection? Kube yilona, Lord Nkosi, as I'm about to enter or partake of your table, this holy communion, wash me clean, Lord, with your blood from all unrighteousness, as the Bible has promised. Our God is faithful to forgive our sins and that his blood wash us from all unrighteousness. Father, we thank you for the privilege that you have given us, Lord, the honor that you have given us, Lord, to partake of this holy Holy Communion, to partake of your table, furnished with your body and the blood. It's an honor for us, Lord, to eat of your body and to drink of your blood, the blood of the covenant. We believe whatever is carried by the body and the blood of the Lamb is our inheritance. We are ready to receive as we partake of the body and the blood of the Lamb. Today we see Christ as our Passover Lamb and the blood being a sign for the angel of death. When the angel sees the blood, the angel will not enter into our lives, into our families, into everything that is named after us. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, siyathobeka phambi kwakho, Thixo namandla onke. Sibonga isipho owasenzela sona, wabonakalisa uthando lwakho ngokuthi uKristu siseyizoni asifele endaweni yethu. And then the high court yasezulwini was satisfied by the atonement, by the payment and the resurrection of Jesus Christ was a proof of payment by the blood of Jesus. We have all the boldness to say there is now no condemnation to us all who are in Christ. We have the blood that speaks better things than the blood of Abel. Igazi lika-Abela lalimangalela umfowabo, kodwa igazi likaJesu lalimi endaweni yabafowabo bakaJesu, which is us. Lithi, "Father, forgive them. The price has been fully paid. On their behalf, receive forgiveness of sins." Take full control, Father, in Jesus' mighty name, as we are going to partake. UNkulunkulu oyingcwele, uMoya oyingcwele athathe indawo, kwenzeke something empilweni zethu. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Usizo, ngena kule nkonzo prayerfully, thanking God for what he has done for us on the cross. Sonikela kobaba ke basikhonze ngenkonzo yesinkwa esingumzimba kaKristu. Over to you in Jesus' name. Matthew 26, verse 26. Besadla, uJesu wathatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe, wathi, "Thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami." Our Father, who art in heaven, thank you, Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you for the bread of life. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I will say, by the bread we are healed. By your stripes we are healed. There is no sickness or disease that the one of God can defeat us. We say no weapon from the enemy formed against us that can defeat us. We thank you that you have done this for us and in us. In the name of Jesus Christ of Nazareth, akekho Baba onjengawe, akekho ongalinganiswa nawe, akekho ongafaniswa nawe. You are the greatest of the great. Batlile kaofela, Morena Modimo wa rona, trying to be you, Father God, and you have showed us that you are the only trusted God. We thank you, Father God, for the bread, and we say, let everyone in this house rejoice for the day that our Lord has done and has done for us this biggest sacrifice in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Wathabatha isinkwa emveni kokudla wasidla, wasihlephula, wabonga, wathabathani, lokhu umzimba wami ohleshulelwe nina, lokwenzeni ngesikhathi enisidla ngaso ukuba ningikhumbule. Asithabatheni esinkweni esingumzimba kaKristu kanye kanye. Sinikele kobaba abazasikhonza ngenkonzo yegazi lenkosi yethu uJesu. Wayesethatha isitsha, wabonga, wabanika, wathi, "Phuzani nonke kuso, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono." Baba, egameni likaJesu Kristu, nasemini siyabonga. Sibonga umsebenzi opheleleyo owawenza esiphambanweni. Sibonga lelo gazi elaphuma ohlangothini. Ngalo sisindisiwe. Ngalo sithethelelwe izono. Yes, Jesus. Ngalo siyanqoba. Ngalo sinamandla. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, Baba uThongqele, nakule nkonzo esingena kuyo. Sikhuphula umsebenzi owasenzela wona eCalvary. Siyayizwa, Baba yethu, umsindo wezandla ikhala ezandleni zakho. Siyalizwa icilongo limemezela ukubuya kwakho egameni likaJesu. Baba, siyabonga nasemini. Sibonga ukuthi, Baba uThongqele, masiphuza igazi lakho, izifo emzimbeni yethu iphelela indawo. Baba uThongqele, sibonga ukuthi igazi lakho, Baba uThongqele, liyisiphuzo isibili. Igazi lakho lingukuphila egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yes, Jesus. Sibonga ukuthi nabagulayo, Baba uThongqele, babephuza igazi lakho bayaphila. Wathabatha nesitsha, wathi lesitsha sisivumelwano esisha egazini lam. Wathi lokhu kwenzeni ngesikhathi nisiphuza ukuba ningikhumbule. Asithabatheni kanyani esitsheni segazi lesivumelwano, igazi lenkosi yethu uJesu. Can we all stand, bazalwane, and give Jesus Christ all the glory he deserves and give the Father all the thanksgiving he deserves for his only begotten Son, anikele ngayo ukuba ibe umhlatshelo oyi once off ukuze izono zethu zixolelwe. Egameni kaJesu Kristu siyabonga. Sibonga Nkosi umusa ongaka, uthando olungaka. Sibonga Nkosi yami, yebo, okuthembeka kwakho ezethembisweni zakho owazisho in the Old Testament ukuthi uJesu Kristu kuza isikhathi la izofika bana ezele ngowesifazane ngaphandle kwendoda, bawungcwele abe isicabangushelo, bawona amadlonke abe atonement, abe iphasika lethu. Siyabonga Nkosi ngomsebenzi owenzele thina, uNkulunkulu oyingcwele, si-hopeless, singenaNkulunkulu, singenalo nethemba. Nkosi, wasibeka Nkosi yami endaweni ephakeme ngokuvuma inkosi uJesu Kristu. Ngesikhathi sivuma yena kanti sivuma nawe, bana amadlonke uthe wamukela indodana, wamukela noyise wendodana. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Baba, siyabonga Jesu, siyabonga Moya Ngcwele, sibonga umsebenzi ongaka nisenzele wona. Noba siyakhuluma namhlanje, noba sinethemba in the eternity to come, is because of your love, my Father, of your grace, Jesus, and of your power, Spirit of God. Egameni kaJesu Kristu siyabonga Nkosi. Ah Nkosi, uthembisile ke wathi Nkosi yami uma sidla esinkweni sidla inyama yakho, bawo namandla siphuza igazi lakho, sinokuphila. Bawo uhlala kithi, nathi sihlala kuwe. Egameni likaJesu Kristu we give you praise, we honor you, Father, in the name of Jesus Christ. Our lives will never be the same again, bawo namandla, as we partake of the holy table of the Lord. Egameni likaJesu Kristu, thembisile uma umuntu evula ngiyodla naye, naye adle nami. Siyabonga Baba, we give you praise in Jesus' mighty name. Amen. You can be seated in his presence.